Yazi ngixoxele into obungeke uzuyinake empilweni. Akekho umuntu ongajabule empilweni. Na ujabule, nami ngijabule. Ngiyazi ukuthi uyakhala, ngiyazi ubukhala, kodwa ujabule. Iproblem yakho neproblem yami, nento engenza ukuthi ngingayiboni injabulo yami, ukuthi ngifocuse kakhulu kulento engikhalisayo. Ngifocuse kakhulu kulento engangijabulisa. Kodwa ikhona into engijabulisayo empilweni. You know what ukuthi empilweni ukuthi sijabule sonke. Umehluko ukuthi sijabule eindaweni ezingafani, sijabule kuma side angafani. Asijabule kona wonke ama side. Mengijabule ka left ka right angijabule. Mabe ngijabule ka left ukhona ojabule ka right. Ngamanye amazwi ukhona umuntu engimbukayo ngithi loya ngiyafisa nami ukuthi ngijabule kulela hlangothi, kanti naye ufisa ukujabula kulolu hlangothi lami. You know what ukuthi kunomuntu namhlanje othi ngcono bangisebenzi ngoba mangabe kushaya u12 ebusuku imali yakhe iyabonakala iya ku half salary, kushaya u7 ekseni kubonakale imali yakhe iya ku 70%, kushaya u11 emini usiya komashonisa kade holile ngayizolo. Kunomunye umuntu othi nangazi ngisebenzelana, kunomunye umuntu okhalayo ufuna umsebenzi, kunomunye umuntu othi ngcono bangisebenzi. Uyabona empilweni sijabule ngendlela engafani. Kunomunye umuntu othi ngcono bangizalanga, kunomunye umuntu okhalayo ufuna izingane, kunomuntu ongayifuni izingane, kunomuntu osilahla izingane, kunomuntu ongazitholi izingane. Empilweni bafowethu sijabule emahlangothini angafani, sonke si happy. Umehluko ke nento emele sibambe ukuthi funda ukuthi kule happiness onayo la ujabule khona, jabulisisa kulento nayo, jabulisisa la ukhona. Mekwajabulisisa la ukhona kuzomenza uNkulunkulu ukuthi ayonaka nalo ndawo ongajabule kuyona bese uyajabula. God bless you. Mile njalo yabathwala bakhe.